ukhala umama ekhaya uthi kodwa baba kungani ngihlupheke noma sengigugile kade lashona ilanga kodwa kakudelele mina namanje akukafiki ngisho inhlanhla ethemba ukuyibona sengagcina ukuyibona komakhelwane baba kusho ukuthini ukuthula kwakho nami ngiphendule kade kwase senginethe sinyembeze injabulo kumina sezafana nephupho kodwa phupho lamfezeka sengikhathele ukuphupha nginemali kodwa mangivuka ekseni ngikazi nokuthi abantwana bami ngizobaphekelani baba ngihlale ngikhuleka na uyazi kuwe ngiyakholelwa baba kunzima ngisho sengikhuleka nami ngiyafisa ukubona abantwana bami besikoleni bedlile esula isililo ngephinifu mamethi kodwa Thixo kulungileke usongithatha kanjalo ke emhlabeni ungangenzelanga lutho asibize sonke umama athi bantwana bami wozani ilanga lingaze lishone nezimpi esiyalo mamethi bantwana bami nize nikhule nithengezeni isimoto ningafani noyihlo wenu phela uyihlo yenu impilo yami ehlule nemali wakwazi ukwakha umuzi wakhe ngezandla zakhe waphinde futhi wabhodloza ngezandla zakhe bantwana bami nanisebancane kodwa ngiyakholela ekutheneni nambona ubaba wenu hambe ekuseni ethi uyosebenza kwentambama edakiwe wazaxosha ngisemsebenzini uyihlo wenu wagcina sephelelwa imali wathatha isinqumo sokuzibulala nangambona udade kayihlo wenu esola mina ethi mina obulala ubaba wenu naye wamlandela ethi ufuna ukuyohlala ngokuthula eceleni kwethuna likamfowabo okubuhlungu kuyena ukuthi wasengangothayi yize noma isifiso sakhe singafezekanga sokuba ithuna lakhe libe seceleni nelikamfowabo elikhomba ngaphandle kwamagceke ethi phela abasemzini bathi ngeke simngcwabele emagcekeni la ekhaya lo muntu letha umkhokho omubi phakathi kwekhaya ehlengezele izinyembezi umama ethi bantu abami nize nikhule nithengezeni izimoto yena usengahamba noma engabe nini.